I will lie. I told my mom's in this music ish, boy, I'ma thrive. This is murky waters, baby, if you're ready, let's take a dive. And it's how they say I'm sweet, cause I'm like a beat, always in my high. I take 7 cups of Skis man yazi. Uphi ubani? Hayibo Nosipho uyahlanya kanjani yini? Ngizokubuza kokugcina uphi? Uphi ubani? Cool cat because ngamgcina nawo. Cool cat nami singimfuna man, kumele sisebenza kumazi. Wagcina nini kumbona? Amgcina the same day acheckene nawo. Oh, kusho balele ukungisa kule date beyangithembisa ukungisa kuthi. Ngizombulala nomfana. Technical akabalekanga yazi. Ngathi bamshayile walimala yabo. Bamshayile? Yeah. Ubani ungashayi cool cat anesibhamu? Bekangasiphetanga that day so bamshaye kanjani. Hello my children. You know, a long time ago I used to own a show where I used to do kung fu. Do you know any show around here that do kung fu? No, I know any. Yeah, and you look so delicious. I mean, you look so beautiful, my dear. You remember me, my girlfriend? I mean, my daughter. Thank you. Yes. Are you two dating? Man, stool madala man. Zokulimaza mo. Madal. Angaska sumpa. Man. Siyabona nani ndaba nibaningi nifuka ungibulala namhlanje ngenzeni. Uzaba strong. Uthi ubani oshayi cool cat? Angimazi kutshela ngeke. Angimazi. Ngifuna ungilandele lo oshayi cool cat. Ubani mina? Ngizwe ngawe? Ngeke. Hayibo. Sisiyahlanya. Tell cool cat umlethela. Yo. Okay, so you question me again. If I was never born, ubuzothandana nomuntu. Ngikubona to the point okuzofisa ukuthi ngaba azange wazana. No man, angisho kanjalo kumbuzo nje kuphela. Yingakho nje ngicabanga ukuthi ngithanda ngenhliziyo half. Yingoba ufisa ukuthi ngaba azange wazana ungazothandana nami. Bekumbuzo lona. Bengisho ukuthi uyabona mara ukuthi wayingabi playful around ngoba wena uthatha yonke into serious. Into bekufanele uyisho la ukuthi Cat, if you were never born, nami bengeke ngizalwe because angikwazi ukuphila ngaphandle kwakho. Simple. Okay, next time zasho njalo. So ke awusho ke Nosipho. Enhle khona usitshelile nje ukuthi angeke nje uzuyidayisa ikidney ungithengele imoto. Uyathanda nje mongibona ngibroke kanje and sihamba ngeenyawo la. Ubunama kidney 2. Bese ngiphila ngani manje nginika kidney yami. It's not like uzofine stuff. Unaye enye kidney uzosala nge1. Cabanga nje sengilanda ngeLamborghini. Why wena ungadayisa yakho kidney bese uthengela mina imoto? Well, phela abafazi abakwazi ukudrive. Cabanga nje songishayisa ngo40. Hey, ngeke. Bebe labani le jazz ngaba masuka la plane kuya kubani? Leches ngiliphathela omunye umuntu phela yena akathanda ukugqoka amajezi wakho. Uthanda nje umuntu ehlubulisa mina. Ngize ngene umkhuhlane izwe nje. Bebe ngiyabanda yazi. Uyabanda. Bayangayikini yolanda ijezi then uzobuya sowufudumele la kini. Isekudeni ekhaya. Wena man uyathanda ukungihlupha. Oh, ya. Bamba ngiphathele wena vele ngiphathele zona lezi ngoba ngiyakwazi masuqala uthi baby ngiyabanda in lemi manje mina ngihlubule ngihambe ngevest akunanela kuyabanda kumele kubande bani like angitshele like ekhaya mawuphuma nje kuwe kuthini nje uphuma ngigqoka ngijezi ebusuku nje uthi uyapi Ngicabanga uzobuya early. Uzobuya early uphume late vele noma ucabanga ukuthi wena kuyisikhathi siye move noma Hayi phela kuyashisa la ngaphandle. Kuyashisa ngithutsha ukuthi iyabanda manje yazini. Ngikubona nini vele? Angazi. Uyapi manje? So yohasila. Mngana ubuya. Hey ndoda yini indlela zendoda akumelanga uzathi ndo. Ayabo. So ngalela la ngakhona wagcina ukhonile ukushutha. Indoda le awuthithe the minute ifika la ndoda bayibambe ngenkunzi yabona nje na bathatha kwasala.
Shuthi le muntu kuskemile kahle kahle. Ngisikemile kahle. Amarazini angeke simiyeke kanjalo. Ne? Ya. Imali yakho phela le. Manje konje wona uthe uphelele ngalela langa. Ndoda that day shuthi manje ngiyahamba sengiza kuwe for ishoot yabo. Yeah. Mangiza kuwe for ishoot ngibona uviews kimi uyagijima. Makeze agijima ngize ngithi ufuna maybe i-autograph or ufuna ukusayina i-deal yabo. Yeah. Mangithi ngabona seyangishanga inqindi. After lapha ngazi mina kwenzakalani ngabona nje sengivuka ekhaya. Hayibo. Manje uthi uzoyenza le nto. Ndoda angeke ngimenze next ngoba ngiya-understand ukuthi wayangishayile uyahlanya vele but ke ukuhlanya kwakhe angikuthandi ngoba unentombi entsha uV but still usalwela uthandeka. Ile nto bengimtshelayo ngiyekela lezi zinto zakho ndoda ayimameli. Mara enough ngoV mfethu shuthi manje wena kukhona enye ideal yabo engihlanganisile kulezi insuku bengilokho ngikhuluma ngelinye ilanga. Hayibo Cool Cat nane ke sorisile elifatsini. Ngilisile elifatsini kaya house siswami awakahle khambelani le nto ekhulumayo nje. Hayibo jole ke manga unathile ngaka. Athi le boyfriend yakhe ntuvi iye ngishayile. Hayibo wenze hantle mara he askisi ne. Ya angeke. Uthi manje simisa kanjani ke indaba ya V so before nje ngiya kuye ngiyomshaya ngifuna ukuqala ngikhulume nawe senze sure ukuthi mina nawe sibe same page ngoba ngifuna ukumlimasa. No uskawara ne ke tla bua le yena ke mbotso hobaneng au marinate le haje bathong. And anyways wena wa hopola ke rwana mnatha ka Steen go previous girlfriend ya hae. Ina previous girlfriend yipi because the last time I checked lo muntu nama girlfriends ay 7 and when unfortunately girlfriend number 8. Na 8? Yeah, upapa nje number 8 ke. Yini bongazi phela mina itoti uyantshela makanishela ukuthi okay my love wena uzoba girlfriend number 8 khona umunye ngisayomfuna uzoba girlfriend number 9 kanti akantsheli. Oh sorry ke. Hayibo ngiyaqala uyitwa yeo. Sorry ke ukuthi ngikhiphe imfihlo bengaqondile lokho. Anyways ay ube sharp. Yeah. So ke asikhulume business mina nawe ke. No whatsaking. Ya fetla bue business for now when you are high. Go bona u sharp. No bathong ke sono se. Fit. Khadila ke go ya bona. Sa hopula hae. Ukwa. Mshimano hibo. Hey love, bona ko hopotse ne. Ke bottom line. Baby, ngibona uvalo msawa. Okay, sengqedile ke. He ka bani ke a o rata he. Ma hang ka utlwa ba go wena o busy banyana ba bang. Tlo bolaya shana. Ngiyakuthelisa ngiphile futhi ngiyejile mina ntombazana. Okay, yeri ke a o rata he motho. Ngiyakuthanda ke ntombi. Yazi. Yes, ka tsamaleng he ka bani ka tsisi. Hawu. Manje ni hakinyana ku. Ai stress. Blind, I couldn't see. Blind, I couldn't ponder who I really supposed to be. Blind, I couldn't figure out on the journey. Blind, I couldn't. But now I know you well. Tell him I Hayibo kumele ngamangala phela mangithola i-call yakho phela sile kwajwayele uvi awusasinaki. Nami adidinga ushaya umoya kanjani. Kuthi nje ngibize kuthi nje ufuna sithathe iwalk. No ukwenzeni vele uvi noma safana Cool Cat oziba inyanga yonke. Yazi ngisazibuza ukuthi nje ujola kanjani no Cool Cat. Kuthi nje umuntu eziba inyanga yonke. Yo nami ngathi kwenzakala ngishomi yo kodwa lo mfana ujontshile yami inhliziyo. Yo mina kube dala nje ngamshiya leyo mfana Jumami yo. So ngibizela uzongikhumbuza ngalo mfana wami vele. Bizela ukuzokutshela ukuthi umfana ungilahlile Jumami. Hayibo umfana muphi yena uvi ungilahlile ngivele wangidapha ku phone call. Cabanga kanaso nesibili sokuzongilahla face to face. Na wavuma akulahle kanjalo. Hawu ngizawuthini ngoba uvele wathi hello it's over between us. Yithi mina hayibo uthini kimi uthi vele sisi i-relationship yami nawe iphelile angifuni nokuphinde nje ngibone impilo yami phela baba licini. Yo ngabe uyenzeka kimi lento le beyanganya shame
uyothi masihlangane esadini nimgwase straight. Chuma. Ungabuzi. Uyavela. Solo ngagcina uthela nalo yamfana singamazi. Awungeke. Wangilahla nje esubeni ngicela ukuthi umntana wakhe uhlanza umlilo. Ubonisa nje ukuthi nje umntana wakhe nje uyangithanda. Ngaphela ngathanda lo mntana wakhe wedragon. Ngithi ngiyakwazi yazini. Vele ngiyakwazi nje. Yazi ukuthi ngidedethe. Yes, ngihlale abafana babaningi kanje emhlabeni kaJehova. Yo, ngiyalahla abashef bempele white center. Hayi, nozinhle bamlahlile. Sikushoda mina ukuthi ngilahle, maybe bengalahle nge-SMS. Kwaze kwasheshe bo. Akuvule sibheke nje kupakulahla kanjani nje mama. Wena sihle bongazi ukulela umfana. Ukwamele nje ufane nami umfana makakulahla usithole umunye nje ube kuphi. Kodwa nami sengithukela ya benifika ngahla nifavele bangifakela i-300 iwele. Abani okufakele yona? Secret admire sesi asambeni nihle inkhiphe police stress leseni sama break up. Yazi mina bengicabangani bosho. Bengicabanga ukuthi sibe ne trip sibe 200 sike sihambe siye kude kunalapha fana shaya umoya nje. Ya ngafika kahle sakhuluma ngemali. Ayisi. Smile math, selingafinazi. Abantu ngana masanje abanamali kanti intshwala namadoda anjani? Thina sitwa namadoda angababalini. Ungeke nje siyeke nje siyeke nendlela yethu ngoba phela sinayo imali. Ngicabanga. Ngangine ngiphatha kancane nje. Setha. Kana mafoni ke. Mafoni. Yes. Azongifila guilty kanjani njengoba Saba sekungayithathele. yazi ngicabanga bona nami. Ngivele nje ngisithathele ngitshontshe inhliziyo yakho apha nje. Unfortunately sebenzisa yakho. Ingisele lokho. Yebe kuyiqiniso. Sengenzela nje nalaba fethu la baphula inhliziyo la. manje. Isikhathi eside-ke but anyways right. Angikho right. Bangibambe inkunzi, bangiphathele ifoni ungibona nje anginafoni. Ukubamba inkunzi, ubani ukubamba inkunzi? Ish, yazi kube ngiyakuthengela ifoni. Inkinga manje ukuthi ish selokhu bangishaya nje manje. Ngavele ngakhohlwa yonke into. And angisakhumbuli nokuthi bengisebenza busuku ngikhona ukuya emsebenzini anginamali ngebroke. Anyways, ngicela ungiboleke 200 ngingento ngithenga amaphilisi okulungisa ingqondo ngizobathatha. Ngithatha 200 ungibona nje anginafoni. Eish. Yazi bengazi ukuthi wenza imali ngefoni. So, how about nginike le phone yami wena unginike 200? Kanti angizwa kahle lento le ngitshela yona. Ngilolile ngathi ngiyakhohlwa manje yazi. So sure ukuthi awusamthini Nisipho, ubani manje lo? Ngiyapha. Intombi yami, ayibo wena phela la intombi yami nangijwayelike nomunye umuntu. Ukuthi nje ngishoda nge200 nje.
bengizokunika i-200 inkinga uzokhohlwa ngami uhambe wenusi. Bengenzani Nkosi yami nalo Nosipho engingamazi ngiloku ngitshelwa ngaye? Ayikhohlwa nguye usingo wami. Yes love, ngwakho kuphela. Wena into akathuthwala kahle. Ngoba Nosipho ufike nini lapha? So nibuya, ngifuna nawe. Funa mina? Ngubani mina? Ngifuna ngisaphi? Ngubani mina? Wayengani ukukhetha ukhohliwe ngami. Ukhethi. Ingene ukukhethi mina ngithokozani. Hayibo Nosipho kwenzakalani manje? Ngishayelani? Yakhumbula manje. Yakhumbula. Nosipho ngakutshela ngathi angeke ngikhohle mina ngawe. And uyitholile iwallet ngifakele yona. Yebo ngitholile into ngiyabonga. Bathi manje lo Mngani wami ongithithela ngaye. Chita. Nosipho ngakutshela ngathi mina ngiloyal kuwe kuphela wena kuphela intombi yami anginayo enye intombi. So nenzani ke? Senzeni nobani Nkosi yami? Yazini. Yabona selokhu leya njalo yana ngishaya ikhanda. Izinto ezisnacks ziyenzeka. Sometimes inqondo yami ivele i-blackout nje. Ngivuke sengikwenye indawo nje ngingazi ukuthi ngifike. So I think lo cheat okhuluma ngawo wenzeke during that time. So usho ukuthi mina ngikhola lento oyishoyo. Phela mangangikhola nganginika i250 saya ka doctor C2 sayo check ukuthi kwenzakalani nginqondo yami. Aye, vusa lo. Ngimvusa. Mina. Ngivuse yena. Ebo. Ngezandla zami. Wazi kahle ukuthi mina izandla zami zokuthinta wena kuphela zithinta enye intombazane sishona. So wena ke bona ukuthi wenza njani ngalo sise ngingamazi. Okay. Nosipho, ungenzeni? No! Ngeke ukushaye. Lindo, hayibo. Linda ukushaye. So bangani bami ngicela ukuthi nje mina ngilale cricket. Asilanga ungishaye ngempama ngaquleke. So ukuthi ngenze njani? Ngijoyine ukukhetha, nosofuna ukujoyina ukukhetha. Bothi kuzoyenzakalani? For record angijoli no cricket, ngijolo noThokozane. uThokozane wangitshela ukuthi une-twin brother uCricket, so yingakho ngamqonda. Nawo mkhulu uCricket une-twin brother. Uwena masasitshela ukuthi uCricket une-twin brother. Yingakho-ke kwabalula ukuthi ngimkhole. Ngakusho lokho. Marithuna ke selashona, ungakhola isiboko wena. Kwasekuqaleni bengafanelanga usitshele ukuthi uCricket une-twin brother, uwena ovumela. Wena Lindo, wena wrong. Why nje ungabuzanga kwasekuqaleni ukuthi une-twin brother kaCricket? uCricket wangitshela ukuthi yena ulahlekelwe ingqondo and akamazi, so into ayikhumbulayo igama lakhe ukuthi yena uThokozane and uyi-engineer, of which says ukuthi uCricket akekho kuleyo level. So manje uzoyenza nje njengoba sewutholile ukuthi nje uThokozane aka-exist, uzomhlukana noCricket? Angazi leyo, ngisazocabanga. Mara ngibona ukuthi kuzoba lula kanjani ukuthi ngihlukane naye. Usipho noma ungangishaya uzangixolela. Hayi cha, kaze yanzima-ke le ndaweni. Besipho uthuma ukuthi sixazulule kanjani lo daba? Ayikho into esilungisa, if ngifuna uCricket mthathe, angizolona umfana mina. Waze wayenza yaba lula-ke le nto leyo mngani wami. Awusho-ke asazochubeka siyabothonga. Hambiyopha sesi. Akunyekele uzaba right. Sengimjayele lela. Sengazokwatela uCricket. Yena lo. The only thing I wanted was to be rich. Rich, bliss, no space, time, nigga, this a new place. Got me riding like this, nigga, this a whole new pace. Hey, listen, yo, hey, nigga, I'm lethal, don't you try and fucking mess with this. Some of them tried, they died, and I was wide in this. Just, no, we couldn't coexist. Sure mfethu kuhamba. Uba uCricket. Simgcine last week indoda sinsimfuna nathi angimazi. Okay, sibasho nasini. Imali yami ufuna ikho into engifuna imali yami nje. Imali yakho mina ngazani imali sibale. Hayi angazi. Ngithi umsipana noCricket.
Yeah, ngisibona. So uyaqava ngalamadili ahamba wenza. Sure. So njengoba ucava ngamadili shutha uyaqava ngale yami ivanga. Ndoda hayi mina ngazi mali sibale yazi asenze njani. Wena ifune le mali izathi mawuyithola ungitshele ne. Ikho kumuntu kulo ngiphikisana nawe cha. Namanje ungafuni ukuthi ngikhiphele le enga yami kuwe. Ikhiphe sibale. Mfethu. Ngathela ukhulukhethi aloku ayenza angiskema lana ama results ngingawuboni. Ndoda sibale, ndoda ungangigwadisi sibale. Ndoda Wakho ukwatisa sibale. Man, nenzani la? Umuntu nyamalala nje ivikele i1. Days nyane nje seniyaphi. Andona black hat o lyrical storm ufunani la? Imali yami. Mali yakho. Kangasanga usayine i-record deal ne live scamming records. Mfethu sasayina dama kuyaqava ngoba umanager ukuthi mangifuna imali yami. Yazi i-manager yakho sibale beki-alter ego yami nokuba. Mfethu angidlali la. Okay, yeah, sorry. But seriously sibale into enzeka la ukuthi bangixoshwe kule record label yabo. So bathi bazohandla yonke into ngani. So mafumana inkinga kanje ngeimali zakho kwamele uye kubo lapha yana then bazobona ukuthi bamisana. Or else if usafuna ukusebenzisana nami kumele usayine undispatchable talent agency. Khona leyo record label le yanye kuyishiya. No, angeke ngisho ngiya owner. Yeah. Okay. Kumele ngisane nje i-contract then. Yeah, plus aqava vele mina bengihlanganisele ama deals yabo. Yeah. So Sign la ndoda, sign. Yeah. I'm saying that out. And Ben. Yes. And then ke futhi manje into ezoyenza ne ukuthi uzothumela i200 kule number lena ne. Yeah, uzoyishutha nje uthumela i-wallet 200. Ngabuza ukuthi why ama contract wami ngwabhala ngesandla mfethu. It's because ngifuna kubonakala ukuthi allegit ngwabhala mina. Yes. Ushutha lo number ke uzofaka i-wallet mfethu. Yeah. Later singahamba ngibona ngayo i-account yakho i-membership yakho seyi-verified nezothola i-email and then uzohamba ne-SMS maybe no-phone call ba-verify yabo yabakwenzele maybe ne-voice activation sure futhi hayi khulukhethi ndoda wena indaba zakho ndoda hayi siyasipana ndoda angithi ngihlanganisela ama-artist ukuthi ngikhona ukubasiza babe baningi yabo hayi wena yeah hayi le way yenza ngakhona ndoda yangimangaza and manje mfethu ushuthi manje kunomjide engisohlangana naye laphayana indaba zama-deals la kune-deal esiyihlanganisa and uyabona kuyi-0 hora kanjani uhamba ungenamoto ndoda uhamba ngey'nyawo inguphi le moto ndaphinda ukujoyinwa ndoda imali yemoto ndoda yaqazi ngi-investa kuma-artist wami yabo ubonile na ngi-upgrade ndoda thina nibe grand yabo hayi uyasifana ndoda umsebenzi wakhe yancomeka ndoda sorry ngafethi thingiyo kulo muntu yabona nelanga selishonile big man nawe uyazi iqabana yeah danko man hey amathi ibheke okay Okay. Yes, man, that's the thing. Yeah, Oh, we can call. Depends. Lama into ujolo contracts. Manje sign izinto zethu. Sazi ukuthi into zethu nje. So then for Okay, re check when marai doubt. awunayo nankinga susa uyayithola lapha kami sasena masifika lapha. Yeah.